In God we trust. In God we welcome to the house of God. Amen. Acts chapter number 15, verses number 39. Hallelujah. Acts chapter number 15. Let's just revisit the scripture and teach a few things. Amen. Kwase kuvela ukuphikisana okukhulu baze bahlukana. uBarnaba wathatha uMarku wawelela eKupro ngomkhumbi. Kepha uPawulu wazikhethela uSila wahamba enikelwe ngabazalwane emsweni wenkosi. Hallelujah. Awuphindela kuqaleni. Kwase kuvela ukuphikisana okukhulu baze bahlukana. Kwase uvela ini kodwa ngani sakwethu? Phikisana okunganani okukhulu baze kwavela ini ukuphikisana base kwase kwenzakalani baze bahlukana baze benze njani bahlukana. One of the good things about scripture, it captures almost everything. Bible liphethe yonke into. Amen. Acts chapter number 2, Bible lithi kwavela ingehlengehlo yomlilo yehlela phezu kwabo bakhuluma ngezilimi ezahlukahlukene. Acts chapter number 15 lithi kwase kuvela ini ukuphikisana. So endaweni noma kubantu abake bamukela umoya kungaphinde kube khona ukuphikisana. Bantu abake bahamba bavumelana ngelanguage yamoya kuyavela ukuphikisana. Abakaloywa abakathakathwa akunasichitho akunasinyama bayaphikisana. Bakiza labantu bahambisana kodwa bayaphikisana. Banomoya kaNkulunkulu kodwa bayaphikisana. Banama revelations kodwa bayaphikisana. Banogqobo kodwa bayaphikisana. Bathanda uJesu kodwa bayaphikisana. Alithi iBhayibheli uSathane wangena wabaqabanisa linto lithi kwase kwenzakalani. Kwase kuvela ini akubangwa uSathane, akubangwa amademoni, akubangwa abathakathi. Kuthiwa nje kwase kuyavela ukwenza njani ukuphikisa phakathi kwabantu ababili abaphambi kwabantu abema phambi kwabantu abashumayela ivangeli abathandaza baze bakhale abakhuluma nangezilimi bantu abaliqonda kangcono iBhayibheli bantu abahamba noJesu bantu abathindwa uJesu kodwa base bayaqabana. Kuyenzeka ngicabanga. Hayi ngoba amandla siyazondana but nje siyaqabana. Hayi ngoba siloyiwe sigabene. Why siyaphikisana lento esibhekane nayo asivumelani ngayo. Hayi ukuthi inkosi sithakathiwe. Lana kune disagreement. Akuna witchcraft. Kune disagreement. The dissonance comes because of a disagreement. There is no harmony now because of a disagreement. The problem of the church nowadays is they want us to be aligned in assignment while banga understand what is your pixar. Sonke shumayela Kristu wavuswa ngabafileyo kodwa siyaphikisana. Hayi ngoba siyalwa irevelation yakhe nerevelation yama solo uKristu ovuke kwabafileyo kodwa ivision yakhe nevision yama isahambisana. Ivision yakhe yokwenza izinto nevision yama yokwenza izinto seyiyashayisana ayisafana. Hayi ukuthi siloyiwe, hayi ukuthi futhi kunomthakala, hayi futhi ukuthi kunoSathane. Ukuphikisana kuyavela njengoba kwehla umoya ongcwele nomoya wokuphikisana uyofika. Njengoba kwehla umoya ongcwele ngiyaphinda futhi nomoya wokuphikisana uyofika. Kwase kuvela ini linto Nkosi yami sesiwalivala ukuphikisana. Bantu abafaka impura baphikisana.
bantu abafaka amasudu babodwa baphikisana, bantu abanamapheshola nama-anarogo baphikisane, hayi ngoba kunosathane, ingani ngoba kunento abangavumelani ngayo. Inkinga sesifaka usathane ey'ntweni zikaNkulunkulu, sesifaka abathakatha ey'ntweni zikaNkulunkulu, sesifaka iy'nyanga namasela ey'ntweni zikaNkulunkulu. Futhi ukuphikisana kwabo Nkosi akubenzi ukuthi bangabi abapostoli, ukuphikisana kwabo akubenzi ukuthi bangabi bafundisi, ukuphikisana kwabo akulisusa ugqobo, ukuphikisana kwabo ugqobo alisuki luqhubeka lihlale. But inkinga abavumelani ngento eyodwa, ababoni ngendlela efanayo, nguloyo ubona ngendlela yakhe, omunye akafuna ukuzehlisa athatha umbono womunye, ngoba uyabona ukuthi mangithatha umbono waloya fanele ukuthi mina seyiyafa imishini yami. Qhubekela abantu abangizwa lana kodwa ngiyaqhubeka lithi the contention was so sharp between them that they departed asunder one from the other. Lalela abaphikisana ngaphela, baphikisana baze behlukana. Ukwehlukana kwabo akubenzanga bakhulumana kahle. Ukwehlukana kwabo akubenzanga bahlaselana. Ukwehlukana kwabo after sebaphikisene akubenzanga lindo ukuthi baloyane, abahlebananga mabangasavumelani, bahlukana kodwa bangahlebani, bahlukana kodwa bangahlaselani, behlukana kodwa bangahlambalazani. Inkinga yebandla kule insuku zokugcina umuntu angazahlamuka asuke kumuntu noma asuke ekuvizini yomuntu bese omunye umkhuluma kabe, behlukana bangakhulumani kabe, behlukana bangahlaselani, behlukana bangahlebani. Ungazuthi ibandla ley'nsuku zokugcina silungisela ukuya e-Iraq on Saturday, singahambisana siso sithi nanoma siyakhona sehlukana nabanye kodwa kusho ukuthi asihlaselani, sehlukana nabanye kodwa kusho ukuthi asimhleke owahluka kithi wase uyawe empilweni. Oh God, help us here. Ngoba kuyasihlupha bazalwane ukuphikisana ngoba bese kuza nokuhlukana. Inkinga enkulu bakusilo kuhlukana ile nzondo evela after ukwehlukana. Ile nzondo evela masesehlukene ngoba na understand but why bazondane mamdlamini kanti phela bakhonza uNkulunkulu oyedwa. Why bangasezwani kodwa babiza uJehova ophilayo, bonke bakhonza ingadla yile benza bangasezwani, ngoba akusho ukuthi ngokuphuma komunye kuyovalwa esinye isibaya noma elinye ikhaya. Ukuphuma kwakhe uyandisa, wandisa izitsha, i-multiplication angeyenzeke sisendaweni eyodwa. Funa kube ne-division ne-separation so that lo mlayezo uqhubeke. Azathi uJesu abantu bafundi bakhe khona bashumayela ngesheya wathi ningakhathazeki ngabo as long as kushunyayelwa indaba zombuso. Right, akaze ngakhuluma nobani lana ngoba abantu benu senilwa nabantu bamanye amasonto ningaba ukuthi abaye ezulwini bayaya. Abantu behlukene nathi abakahlukani nombuso solo bakuyo lendlela, behlukane nathi abakahlukani nenkosi. Angaphuma umuntu esontweni aphumelele, angahlamuka umuntu esontweni aphumelele, angahamba umuntu esontweni aphinde aphumelele. Angithi usonta kwenye indawo la kuphakanyiswa khona lo muntu abathi uJesus. As long as umuntu akalishiya ukholo lwakhe, as long as umuntu abambile ku-right, as long umuntu sambone esontweni kumele simkhalele nomele sikhathazeke ngaye. Lesimbona sekathwala, sekathwasile, sekabhize ethavena lapho ufuna sikhaleke manje, kodwa nakhona simhleli, nakhona simhlambalazi. Phezu kwaloko siyamekhulekela ukuze ambuleleke. Inkosi mambulele ukuthi ulahlekile, ngoba olahlekile uvama kungaboni ukuthi ulahlekile until aze alahlwe bantu.
sithathi abavulekele ngamehlo bangakashiwa abangani babo in the name of. There are moments where heaven will allow and permit what we call friction, ukabana. Izulu livume ukuthi bantu ababili abasebenzisene isikhathi eside baqabane. Why? So uyahlukanisa manje. Futhi hayi nokuthi uhlukanisa indlubu ekhasini uhlukanisa nje indlubu nendlubu. So lo muntu uphelele nalo uphelele. Abanaziphambeko. It's just that bayaphikisana. But kuvume izulu. But alivumela ukubulala assignment. Livumela ukuthi kumultiply i-assignment. Abanye bena ngeke nibe nezinto ningakaqabani. Abanye bena ngeke nibe nezinto ningakaphikisana. Funa niphikisane bese niyehlukana bese niyamultiply. Let them participate yona in the name of. I know now you have been to spaces and places whereby they told you ukuhlukana, separation is a sign of failure. I'm here to tell you, you are not a failure because wahamba la wahamba khona sewungapha manje. Futhi nokungahamba ngapha, you are not a failure, but God is trying to expand his mission and assignment through you. Ubaba uzama ukukhulisa into yakhe ngami nawe. So kungenzeka uya Italy, kungenzeka uye Paris, kungenzeka uye Congo, kungenzeka uye America, but lokuthi wena solely umbilical cord ibambene nalento yasesiphambanweni vele wena awukalahlwa futhi awukalahleka. Instead u-extend lento yasezulwini onto the other side. Two streams of apostolic movements akabana oPaula bakabana banoBarnaba bake benza izinto ezinkulu bathugenda bake baphilisa abantu bathugenda bake bashumayela amabandla bathugenda. Kodwa along the way kwaba noMakho. uMakho waphelelwa ngamandla endleleni. uMakho wathi angekhona ukuhamba nabo. uMakho wathi angekhona ukuqhubeka nabo. Baqhubeka bahamba ngisho bashiwe ngabanye abantu. Ngithi mina kukhona abantu abazokushiya, but ukukushiya kwabo kusho ukuthi ungaqhubeka. Paula noBarnabas baqhubeka. uMakho wasala endleleni. Zikhona izizwe ezinamandla eziyosala endleleni. Bakhona omama bomthandazo abayosala endleleni. Kodwa mina nawe siyabambelela, siyophikelela futhi siyoze sifike la bekumele sifike khona. Abanye bayosala endleleni, they will find us. Yeah, so belokusuke siyibambile during winter siyazi bahamba, kodwa mababuya August bayosithola sikhona. Abanye bayahamba thina solo sikuyo le ndlela in the name of. But along the way wabuya uMakho wathi hayi khona ngani zakwethu angekulungi ngeke hamba nani ngicela kuphinde ngihambe nawe. Ngoba iyakhumbuleka into emnandi. Abanye abantu iyakhumbuleka into emnandi, iyakhumbuleka into enamandla, iyakhumbuleka into enombono, iyakhumbuleka into yasezulwini. Ngabona umuntu ophethe into yasekhaya uyakhumbuleka. Noma ngathiwa kwenziwane nekuphi uyayikhumbula into enamandla. Futhi uyabona amanga bezofuna amandla, uyayibona into engekho bezofuna into ekhona. uMakho bathi uyahamba nemuva wathi angekulunga ngibuyele emuva mana kukhona indawo engiyaziyo. Wathi ufuna ukuqhubeka ahambe nabo. Wathi uPaula by conviction wathi cha. Ngoba abanye bethu hayi ukuthi asifuna ukuhamba nabantu ngoba siyabazonda, but because of trust angisakwethembi manje, because of belief angisakwethembi manje, by conviction sengiyesaba ukusebenza nawe. But akusho ukuthi ngeke usebenze. Abanye bayesaba ukusebenza nawe, abanye bayajabulela ukusebenza nawe. Lindo esontweni kunathuwa abantu, kunabantu be-conviction bese banabantu be-compassion. Abekho lapha angibe lapha esontweni kunehlobo laPaula le-conviction, lona lahamba nge-trust, lona lahamba nge-belief. Bese banehlobo laboBarnabas olahamba nge-compassion. Siyamzwela lo muntu, masingamlahla uyothola ubaba, makalahlwa yithi uyobanjwa ubaba. Ngoba awukho umdashibini wokulahla umuntu. Athi ngeke sihambe naye. Yebo uPaula bathi cha, kodwa bakhona oBarnabas.
Okade ngifuna ukisho futhi ngiyophinde ngisho phela manje asihambeli indawo esekudeni nasephola mama. Sihambeli indawo zalaphola. Bantu esike sasonta nabo. Siyabadinga abantu abazoba boPaula kodwa siyabadinga nabo Barnabas. Angeke sibageke bonke futhi angeke sibageke sonke futhi kube khona abantu abanjengoBarnabas abantu abakholelwa kumuntu okwaphela manje bathi nje singasebenza futhi wona amandla kawaphela kodwa singasebenza futhi wona uhlubambuyeka kodwa singaphinde sisebenze wona uhle ukhomba indlela bese uyajika kodwa siphinde sisebenze siyabadinga oBarnabas endlini yokukhona abantu abazothi yebo uyawa kona kodwa sami yebo kona uyakhathala kodwa sami yebo kona ngiyakwazi ukuphelelwa amandla kodwa sami siyabadinga abantu becompassion esontweni waya kunabantu beconviction bese banabantu bani becompassion abadinga la becompassion abantu abanozwelo abanesihe abantu abahawuke nabantu bathi mina ngicela ukumelusa baba ngiyazi wena uzombona ukwazi ukuthi ulahle kodwa ngicela ukumelusa ngoba ungethembe kahle aze aqualify kule level yokwethenjwa amazulu again nikhona kodwa. That's God, that's God, that's God. When two people who are great that start to disagree, when there is a day cool. But we must understand this maturity is not proven by avoiding conflict. Abanye abantu bakhulile ngoba babalekela umsindo. Awukakhuli uyigwala. Ngephinda futhi lento abanye bathi bakhulile ngoba babalekela umsindo. You see now any relationship healthy in ama fights. Because mangabe ningenawo ama fights, lama fights angisho la okushana ngencindi noma ukukhuphulana ngequpha. Lama fights engikhuluma ngawo, ama fights ukuthi kuyenzeka singaboni ngasolinye. Kodwa I rub my shoulders upon your shoulders until we create something unique. Angisho mina ukuthi ufuna ukungimuntu manje kushaya kulahle pha. But siyabonisana. Ngizwa umvo wakho bese nami uzwa owami. Sibambisane sibonisane. Futhi angeke ngibe nokwami ukucabanga ku-align nokwakho always. Khona la kuzoshayisana khona. Futhi bese sibuka indlela yokusebenzisana singezwana. Yokusebenzisana singavumelana. Size sifike esigabena sokusebenza because uNkulunkulu sibeke together. Nikhona God. That's God. Maturity is discerning when to start a necessary fight. Maturity is realizing when to start a necessary what? Fight. Enye into idinga impi ukuze iphumelele. Enye into idinga inkani ukuze iphumelele. Enye impi idinga no ukuze iphumelele. Enye impi idinga ngabathi disbelief ukuze iphumelele. Enye into idinga ngabathi unbelief ukuze iphumelele. Futhi abe nabantu abangakholelwa kuwe. Bangakhona nakulento yakhayo ukuze uphumelele so that ungasenzeli wena kuphela sale wenzela nalabo abathenge uphumelele. Sometimes you need the naysayers so that you go far in life. So praise God for the no you have received in your life in the name of. Listen now, you must know that what looks like division, God can use to duplicate grace. To duplicate grace. Makabona baba ukuthi le grace le iyadingeka kule ndawo le kodwa manje basendaweni eyodwa uyanikabanisa ukuze nihlukane. Unenza ukuthi niphikisane bese nenza njani nihlukane. Manihlukana le grace uyimixa kwenye indawo. So wonke umuntu ohlukane naye bowazi noma ngabe usebenze naye isikhathi eside lento beniyiphethe beyisendaweni eyodwa kanti ubaba uyidinga ezindaweni ezahlukahlukene. Ngiyakizwa kodwa. So the reason Malika hamba kangaka senzela ukungalahlekelwa abantu ngoba le grace siyayibona iyadingeka eIraq, siyayibona iyadingeka kuPhewaya, siyayibona iyadingeka eNkanina, siyayibona iyadingeka phezulu le ngaseThaiku. Why semaforumina? Why kunjalo? Why hamba senzela ukuthi abantu bangaze bahambe boqala kanti kube thina siyahamba le grace siyoyifaka khona ukuze singahlukanike bese sakha into engayindawo noma into engenanhloko noma into umhlolo. Funa thina ke ngoba sibantu ababonayo sibona ukuthi
iyadingeka le grace e-Iraq azahambe siyonyathela lo muntu onale grace edingeke e-Iraq iyoba effective e-Iraq lo one grace edingeke waya iyoba effective e-waya lo one grace edingeke emaforumina iyoba effective emaforumina uNkulunkulu nendlela yakhe yokusebenza lento siyikala manje uJehova uzohamba nathi and we will never lose in the name of somebody shout I'm backed up by heaven. Yes, God. You see now, you see bantu ababili banama dimensions of belief angafani, but same page, same book, same chapter, but the problem is different dimensions. So the other one believes in compassion. That is the man by the name of Barnabas. The other one believes in conviction. You understand? So the man bafuna ukuthi mission yenzeke. Bafuna ukuthi kulandwe abantu, because in the book of Acts 15 verse number 36 the Bible says let's revisit the churches. The mission was important than the disagreement. Ukabana kwabo akuyimisanga mission, abasusanga naku assignment. Ifocus yaqhubeka yaba assignment nanoma sebahlukene. Although omunye ubelivela conviction, omunye ubelivela compassion, but the mission kwakuyifocus. I-aligns on assignment kwakuyifocus. Inkinga yabazalwane eyinsukwini zokugcina bangagabana bayangana, bangaphikisana bayayeka, bangaphikisana bayeka ukukholwa, bayeka ukushumayela, bayeka ukuthandaza, bayeka ukukhonza. Uzukhala ukuthi man singaphikisana, qhubeka phela ngapho nami ngiqhubeke nakuphi. The kingdom is not sustained by uniformity, but it is sustained by complementary contrasts. Complementary contrast. Ukhona ukuthi siphikisane ngoba wena vele ufuna ubuthakathi, ufuna osawoti esontweni. Ya lokho ke noma singahlukana forever kunendaba ngoba wena ufuna amafutha esontweni, ngathi ungadayisela amafutha. Lokho ke akusile ngikhuluma ngako ukuphikisana, ngoba noma ungayiqala lelo bandla lakho lamagwinya ungangifaki mina. Ngiyazisola lebandla lakho labo sawode nebo yeast lapho uyaqhubeka nalo osawode namanzi anjanjana, mina ngeke vele sizwane. Kodwa bangabe kuthiwa lento ngiyibambile yilento oyibambile, it's just that asivumelani ngendlela esikhulisa ngayo abantu siyophinde sihlangana. Futhi hayi ukuthi lapho ngithi siphethelene noma ngisho ukuthi iyotholana noma iyobanjwa ngeshona kahle, ngisho ukuthi nje siyotholana ngomsebenzi. Angithi nami ngibelivela ukuthi there is tough love in the house of God. I believe ukuthi umuntu ufuna umteste ngokusebenza kwakhe, ufuna umuntu singamboni ukuthi uyakhuluma bese siymphakamisa, asimbone ngama results. When a person is talking about growth, asibone ngama results. Makathi yena uyi-leader, asibone nge-discipline. Masimbona ukuthi athena mina I'm a successful person, asibone ama results amfakazela emva athi I'm a true friend, simtesta nge-loyalty, hayi ngamagama wakhe, athi ngumngani wena. Yeah, asikubone nge-loyalty even when things are not right. That's what I believe in. Angikholelwa okwembatheni ngomuntu nelingaphandle lakhe. Ngifuna ngikhombe abantu abathandile. Abekho abantu bamlako kodwa ngikhuluma nani nithi mina abanye abantu bazokutshela ukuthi banothando, kodwa ke sewubuze emva kwabo kwenzakaleni kubantu othi uyabathanda, ubenzeleni abantu othi uyabathanda. Uthola ukuthi ubabulele, uthola ukuthi uvala amaphupho wabo, uthola ukuthi kuphakanyiswa yena kuphela. Mathiwa uyayithanda into angendaba yokushwana nomuntu onjalo. Mina ngifuna bangikhombe emva kube nabogoga bathaba bongayo ngokuba khona kwakho, kube nezintandane ezishaya izandla ngokuba khona kwakho, kube nabantu abasha abashaya izandla ngothanda balithole kuwe. Awungitshela ngabantu okwajola nabo walala nabo lahlukana, awungitshela ngabantu okwakhombisa uthando according to scripture to them. Bapha abantu abahlumayele baphakanyiswa babayilento ikhulumayo. If you are powerful, bapha abanamandla esingabathumela benza umsebenzi, bapha bathemba abangekho condeshodayo, bapha bakulandelayo. Nakulandelwa inkulumo kuphela, ungalandelwa isikhundla kamoya. Nakulandelwa nje ama likes nama comments, kodwa sibabona abantu abahlala ngapha
because the great or the graced is seen, or they are seen by the crowd following them. The quality of the crowd that is following them. That's how we see that you are graced. Makabumphuluka moya, asibone mpurambura, asibone suja kanokusho, sibona labantu nenguba bayembatha kamoya. Sazi ukuthi labantu abakulandelayo banamandla okuthandaza kuzwakala, banamandla okukhomanda indawo ibalalele in the name of. Now let's tell people uno bangabagaya kangakanani bazalwane bangilandelayo, kodwa mangithi siyogcwalisa isiZulu siyayigcwalisa, mangithi siyogcwalisa imakawusi siyayigcwalisa, bonke baphuma all out, baphuma nama-flyer, baphuma nama-A4, bayamemezela, baya-advertise, bakhulekela abantu, bangena esitrat. Ngiyabethemba labantu laba, ngiyabethemba labantu laba. Wena babagethu nabona ngathi abanamandla, ngiyababona ngathi bancane, kodwa basekuthiwa siye-Respect, sifika ngamateksi bezwe nabo ukuthi sesikhona. Bathiwa siye-Witbega, sifika ngamateksi kuzwakale ukuthi kunyathela abantu abanento yasezulwini namanje kuyozwakala. Even today and this coming Saturday kuyozwakala. Siyonyathela iRaki kuyovalwa iy'ndumba, siyonyathela iRaka inyanga ziyophakamisa abashoba, kodwa bonke nabavuma uJesu bayofemba abafembayo. Siyovele sithi sizeno Jesu, sizeno. That's God. Many destiny relationships often falter because individuals anticipate a deep alignment in character and values. Amanye ama-relationships agcina phela ngoba ufuna ukufana nomuntu, character wise, value wise, bafuna into common. You understand that, boss? Yeah, common. They want something that is common, sharing a common life purpose and assignment. Ngifuna ukuthi masihambisana sishare into eyodwa. Sivumela nje ukuthi Jesu inkosi akakho omunye. Kube singangena esontweni nje singashumela nokushumala sithi umukhulu wena usekube. Yabona akusingoma lesiyavumelana. Jesu